Mm, Sekuthwile singcoba ngawo lo face. Abhutha umjikes. Short left. Khosi isiponono. La ngithi sawubona. Yebo sawubona khosi isiponono njani? Mase kuba ukhanyisani yamfana. Yebo kunjani bhuti? Bese kuba uhlaba bemkhomba Mr Pholoni. Yithi abantu lana. Ngoba yithi abantu. Abanye bayiziqa. Yithi abantu. Asilele. Lokho kubona kwenzeka la. Lapha efonini yakho kuyenzeka nala. Lo Pholoni ngoba ngiwuluma. Lapha efonini yakho. Nala ngiyawuluma. Kunokwenzeka ube ngiluma kabili. Ngoba ngiluma la ngiphinde ngilume lapha. Phinde ngifunde ngama-comment. Bese kuba ubani? Okay, ngiyanibona ngirequesta kuzona accepta manje. Bengifisa ukuthi ningibone ngidla. Ngidla nje kabuhlungu wami. Yithi abantu. Abanye amazwe. Kamajolo. Kamajolo ngena. Yebo, sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Hayi saphila kufana. Okay. Ya. Ithini impilo egoli? Impilo kabantu. Yakho. Ithini? Eh, Ithini impilo yami egoli? Ubani othema ngisegoli impilo yami iyakhuluma? bengithi yakhuluma. Ikhuluma ithini? Hayi ngakho ngibuza ukuthi ithini. Phela mina ngikho egoli. Yobo usola ngathi iyakhuluma. Awumeke ubusola ngathi iyakhuluma. Cha ukuthi ngifisa Angikuzwa. ngoba usola nje usola ngathi impilo yami iyakhuluma. Ngifisa ukwazi lezi zinto zakho zokusola uqale nini? Ukusola. Ngiyaqala uyaphila kodwa cha sibe sengasaphila. Ukuphila ngiyaphila. Ngisekeleze zokusola. Hayi angisekho lapho. Bengizokubingelela nje njengomlandeli wakho omkhulu. Okay. Kanti omkhulu usikhuluma nje. Ngiyani nani aniveli la kumakhamera. Ngumlandeli wakho omkhulu. Ngicina ngokusho ukuthi nibakhulu. Asiniboni la kumakhamera. Ngifuna ukubona umlandeli omkhulu kangakanani. Ngimkhulu kabi. Okay, hayi siyabonga kakhulu umlandeli wami omkhulu. Shilo mina ngumlandeli wakho ngakanani ngoba nami ngiyakulandela. Bangazi wena umlandeli wami kusho umlandeli wami omncane. Oh, hayi ngiyezwa kacha. Hayi siyabonga nami bengifisa ukukubingelela njengoba sesibingelelene. Angikaze kubone ngisho ngifakela nje uhathi kumavidiyo ami kodwa mina ngihlezi ngigijima ngiphoseka. Cha ukuthi angikazi uze ngidibana lamavidiyo kodwa yabo ngizothi ngiphuma la ukuthi angingene kuphela kona ngoba ngisekelayo. Ngizona mangiphuma la ngifike ngijikje lo hathi noma u7 bese ngithatha short left. Yebo, hayi ke Ngiyojabula uma kwenzeka njalo. hayi siyabonga seniyolala ngazi. Shabo. Yebo. Overall ulala ngayoni. Hayi lutho. Angilali lana ngisecurity. Angilali. Hey, hawu, suphelele lo Pholoni. Uthenge ngothando olungaka waphela masinyana ngakho. Angazi noma network ninabantu engizama ukubafaka la kungeneki. Ngisecurity ngisebenza phi kami?
Kuzobonakala ukuthi angilona security. Yebo sanibona. Yebo sawubona unjani? Phela njani? Yaphila ubuye no-800 ke lapho nami nginawo 200 sihambe sodla 1000 lethu kwekusasakhe. Hayi Ngoba uyasebenza. yani ngake yami. Angithi kwasho wena la. Cha mina nginawo 20 rand ngifuna no 980. Awuliqili manje yini upholoni kwenzakalani ngopholoni? Ay ngomthetho bengithi ngizogeza ngabe bethi ngizosula ngawo la ngoba uma usegoli kufuna ngathi ungageza ngeyogathi bese usule ngopholoni manje vele Manje mana udla into ezimnandi kanje udla opholoni ngiyabona nje impela uyayibica lapho kodwa unane iPhone kodwa manje usavela umnyama la iscreen sami angazi kwenzakalani iPhone uhlula ne-iPhone kwenzakalani iphi iPhone uNkulunkulu angazi noma uyangincoma Nkosi noma uyangethuka uqale wathi ngidla kahle udla kahle une-iPhone manje angazi kodwa ukuthi noma ifoni yami mhlawumbe angani noma afa ngilayitha ugesini ukuze ngikubone angiboni kahle kwenzakalani la mana ngisazama ukusondela ngaselambini bayithathile nakuthiwa uyishiye kumbede uyabona mehluko hhayi angiwuboni bhuti kanti kwenzakalani imbhemu kade sibhiyoza sijabula ukuthi sekukhona i-iPhone kodwa nje linda kancane hayi ufake nama-overall kodwa kuyalalwa manje uyabona mehluko yabona-ke awusabona webhuti aziwamuhle awu ninjani lo Yaphila hayi amavidiyo wakho hayi shame hayi siyakufollowa siyakuthanda uqhubeke njalo yebo hayi siyabonga hayi sibona wona ikhompi le hayi umehluko usukhona hayi cha nami ngiyayibona bewenzekeni angazi ikhamera kusho yabo mase ngiyisulile nje ukhona mawusmile cha nami sengiyabona ngiyavela udayi ismile somuntu hayi kuyavela usemsebenzini angithi manje ngoba ngisebenza la siyashintshana nginama-shift kuyenze uthi mina ngiyasuka ngemsebenzini mangabe ngibona ngiyancane emsebenzini ngibafonele emsebenzini ngithi umsebenzi ngicela ukuthi uze la sishintshane nomsebenzi umsebenzi hayi wakwenza into enjalo-ke hayi ngiyi-security mabe ngiyi-security ngalokhu nje ngiyasuka ngihambe ngiyogada lapha emsebenzini uma ngingena ukusuka ngiyogada ngiyabafonela ngithi hayi izinto enifuna ngizogada ziletheni la ngizogada kuthiwa isebenzi le mbuzi hayi bandla hayi ngiyajabula hayi sajabula shem ukukubona kodwa i-overall kuyamasulayo uyayikhumula-ka ngithi ufake amaphijama hawe babo wongishaya ngibulala ngifa awekho amaphijama ongathiwa afakwe yabo le overall ngiyifake kanje yizingubo zokulala lezi hayi bokahlengu into engilala ngayo ngifike ngilale ngale overall bese ngilale nge-IFP ngilale nge-ANC ngilale nge-EFF izingubo zokulala iphijama lona ulinqenani ibe limalini phijama kobe kwelikabani akhona nje amaphijama nje amahle nje ko-Woolworths nje abafana ko-Pick n Pay clothing amahle nje Woolworths babafana e-Woolworths akhona amaphijama nje akahle nje awamadoda nje amahle nje ungabe sayiqedela inkulumo hayi angehle-ke bakhona abafuna ukungena hayi sabonga bhuti bye yebo siyabonga okay yebo ngicela ungikhiphe kala yebo kawu uthi mshayeli wemoto angazi khona ngizama ukumfaka la ngazi noma kuyangeneka ama-network awu inqwele philani kamba kahle siyaphila njani hayi sikhona bafa hayi siyakubona ey'nkundleni siyakubona iphi yantombi yakho le usayibamba le wakwayibhokela kabi sayibamba usayithandana naleya ntombazane yakho ntombazane wona lesikwazi ngawe phela lapha bekuhlalise lapha kuleya hayi khiyeke leyo ndaba siyikhiyeke leyo ndaba siyeke
Sikhiye lo ndaba lahlela. Leyazi athi lo athi uzothenga imbuzi, wathi uzothenga imbuzi khona. Yiki ngithenga imbuzi zani? Ezozala amazinyane angazi ifuna into zokugcoba. Kusho mina. Nawe yabo noma ihleka bayikhumbule, bayikhumbule. Hayi kodwa. Iyona lesikwazi ngayo le. Angithi siyayikhiya nje leyo ndaba. Yo, asiyeka sivala. Sikhiye leyo ndaba. Hayi sibonge usifake nje engqoleni. Akodwa hayi cha siyathokoza. Hayi vala mfowethu. Okay. Sibonge. Lapho angazami nantombi mina. Angazami nantombi. Ningixolela ukuba mnyama kangaka sengiyo edithwa kahle ezulwini. Uvividi nje sengiyothola kahle ezulwini lokho kwenzekala sokwasemhlabeni. Mangabusanga emhlabeni ngiyobusa ezulwini, mangakhanyanga emhlabeni sengiyokhanya ezulwini. Ngizama ukusho ukuthi ngicela ushwele ba. Kunabantu engizama ukuba edala kuthiwa abasekho sebesendaweni zabo. Kodwa kulungile inkosi yo. Yebo sawubona roster sina. Phumi. Sawubona bafo. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila wefana. Ngaze ngajabula ukukhuluma nawe namhlanje. Nami ngijabula ongibheka phansi ngiyamoza. Noma sesohlangana khona eMnambithi ngomhla ka-29 ngizwile ivideo yakho impela nami ngiyipostile. Ngomhla ka-29 phela sobe sikhona lapha eMnambithi kulapha kumenzi. Amathikithi ayatholakala impela wangifonela impela wangitshela wathi hayi ngifisa ukuthi uzongiphathela iselo lapha emcimbini wami impela amathikithi abantu abawathole sobe sisonke. Ngizwa nje indaba kumanje angikho eMnambithi mina la ngenza khona ama-practicals ngise-Rustenburg. Ngiyabuya. Buya lapha ePeter eBanberg lapho khona. Ubuye uze eMnambithi. Ngiyabuya ngisekhaya eMnambithi. Uhlela impela ngobe ngiliphethe lapha impela ngobe sishintshana nami ngobe nginesikhathi sami la ngobe ngimemeza khona becula impela. Okay bafuna ngijabula ukukhuluma nawe namhlanje. Jabule kakhulu nami siyabonga. Okay baba shaba. Yebo. Kuba nje umhla ka-29 amathikithi kobe kugcwele kakhulu lapha ngobe kugcwele. Kobe kugcwele impela kobe kugcwele ngalendlela obona ukuthi hashi. Ngoba baningi kakhulu abecula abafisa ukufika lapha nesingagcina sigcine sihlula ngisho ubaqasha sinomenzi. Kwafuna lo mbhemi lo ukuthi angibaza becula basebancane. Kwafuna lo mbhemi lokuthi uChris Brown lona. Mangi-answer nje ucingo lakhe kushuthi nje ilento yokunganaki. Izinto mangazenze ngoba vele abecuthe sibaqashile njengabo Big Zulu nje kanye. Abantu sesibaqashile noSjava nabo Mthandeni noGuzana sesibakhokhela. Kufona okunye nje ukuyijongwanyana. Ya-answer yenjani? Kuyasho ukuthi uChris Brown. Ngithi mina ubani uChris Brown nanochaza manje angibaza becula basebancane. Uthi hayi wakwafika eSouth Africa ngazi nini eGoli kwagcwala kwathi inya. Ngathi mina kwagcwala nini? Angibazi phela mina la. Wathi hayi ucela naye ukufika lapha emcimbini ngalokhu nje kwimenzi homecoming ufisa ukuzonandisa. Hayi wayishaja ke imali akayishajayo ke nje ngagcina ngimthembisa ke naye ukuthi ngizomqasha ke efika lapha emcimbini. Manje ke manifisa ukubona becula abancane abafana noChris Brown nize lapha eMnambithi kwimenzi homecoming nithenga amathikithi awaduri kakhulu. Siyobe sikhona nje ngobuningi. Siyobe simemeza ngomathanda. Thula ngoba nakho ngisafaka ufufu dlomo. Kodwa kubukeka sengathi angazi noma network yami noma yakhe usengaphakathi. Fufu. Siyaphila njani? Ngiyaphila ngakuzwa ngoma. Athi wazobona la uhlangela kini uthuthu bangcolosi. Ngcolosi. Mina yibo abantu bakabhenga abawuthandi manje TikTok. Mangizwa yibo. Hayi ngaqala lapho ukufala. Wabhengu. Ngabhengi baba makabhengi. Ubani wabhengi phakathi kwenu? Mina nobaba sobabili. Sesibanga lesibonga. Ngithi uwe ukuthi ubaba wakho uphinde uthi okay kezwakala. Ngisiphela isibongo safika naye.
Kangazi phela ngithi ungididema usithi wakabhengi ubaba wakho wakabhengi. Ngavele ngabona ukuthi usuzofaka umndeni wonke, usuzosho wonke umuntu osegcekeni ukuthi wakabhengi. Lele. Hayi. Yitha. Umngane wami uthi umngane wami ngimdlulisele la ukuthi ngithi bhebe ukhulelwe. Uthi udlulisa ukuthini? Uthi ngikutshela ukuthi ukhulelwe. Ukhulelwe yini? Phela ngithi nje uthi abadlulise lapha emavidweni ukuthi hey. Ngasiphika nawu akancetse kwebantu kuyakhulelwa nje kulezi insuku ukukhulelwa vele sekuyinto eyenzeka ya uNkulunkulu asangi-edithi watheke emnyama kakhulu. Hayi ngeke ngempela kwenzakalani ngawe kabhe ngasikho bamnyama kwenzakalani washipha yiphi wena Sekuqala ukuba ngcono sekuqala ukuba ngcono ngikhanye ngibuyele bumnyameni. Ngikuthengele i-iPhone i-60 yabo. Pro Max ngeke. Iyafuneka impela kodwa nayo ngathi ayizukwenza amehluko ngoba phela kwanayo le bayaziyo bathi iyashutha impela kahle kodwa mina vele ngenza inkuma yokugcina. Vele seyivale ke tani ngikuthengele imoto. Ubona kanjani vele uwina imoto kuba mnyama yabo. Hayi wena ngoba wakithi phela abantu abakhona ukusithengela imoto laba esithandana nabo bathengelana amapholo. Umana usho usakhuluma ngeyamapholo wena umthengeli ngani umfana ipholo? Abe ngifuna ngishawa idlozi mame. Idlozi kuyela shaya. Angithi ongoyenzekile leyo. Ongoyenzekile leyo nto ukhona oke washawa idlozi. Habe wena ungajabula nje kuthiwa intombazane yakabhengi ithengele umfana ipholo. Niyethanda kabi nini? Nginenkinga ubumnyama. Oh, hayi bathi siyangi-editha futhi inkosi. Hayi. Iyaku-edaka. Hayi makuvelile nje ukuthi umuntu lo. Hayi mina ngiyabona ngamehlo kuyavela laphana ukuthi hayi umuntu loya na uno-orentshanyana lapho vele maye hayi ke ngisaboni. Oh, hayi ke short left. Hayi short left. Yeah, hayi siyabona. Siyabonga seniyolala nenkosi ngoba ninawo amadoda. Ulike amavidiyo ami lapho ngoba ngifolowile. Okay, mangiphuma la. Nakya. Okay. Hayi bafowethu makuvelile nje ukuthi umuntu phela noma yike indlela engizokwenza ngayo. Ayikho indlela engizokwenza ngayo. Makuvelile ukuthi umuntu, makuvelile ukuthi izwi lomuntu, makuvelile ukuthi amazinyo omuntu, fine. Kuyake phela. Angikwazi mina ungathemelezi indaba la ngencoba umnyama. Ube nga-edithwa inkosi. Msizi. Hey. Yini njani? Kuhamba kanjani lapha Nkosi? Uyaphila njani? Akufani man, hey. Yebo. Usekhona? Apha amapheji ami kwafaka amadansane ebusuku kwenze njani? Amabani? Kwafaka amadansane amapheji ami apha ebusuku lishonile ilanga. Amapage akho kwenzani? Amapheji ami wafaka amadansane ebusuku. Ngisho konta amapage akho kwenzani? Amapheji ami lokho kulala. Kuthiwa amapage akho. Amapheji ami. Amapheji ami Amapage akho. lokho kulala. Amapage akho. Phela mina futhi ngaqala nje ukukhuluma nawe. Manje angikwazi nje amapage akho mina. Amapheji ami lokho kulala wafaka amadansane. Wazi amadansane. Yeah, phela mfowethu kuthi amapage akho mfowethu akhona kuona wami amapage akho ukulala wena. Mina ngilala nami amadansa ami lawo. Madansa lami njengoba nawe unamapage. Amadansa akho la kulala. Hawu, kanti kwenza Hayi ubuhlungu kodwa ngcolosi. Yo. Uthi kushone bani? Ubuhlungu kodwa ngcolosi. Uthi kushone bani? Usegoli. Buta ngizwanga uthi kushone bani kwabuhlungu? Ngithi ubuhlungu.
Ngithi ubuhlungu kodwa Ngcolosi. Hayi, uthi ubuhlungu kodwa Ngcolosi, igoli liyahluleka. Yobhuti awuzwakali gogo. Yobhuti Ngithi ubuhlungu, igoli liyahluleka ukukwasha. ngibhlungu ngani? Ngcolosi. Ngibhlungu ngani? Hayi inkabe yami ngeke igoli liyahluleka. Mahluleka igoli pho ubuhlungu bungenaphi? Igoli lihlula ubuhlungu. Wobhuti ubuhlungu bungenaphi? Lihlula ukupholisa. Igoli lingipholise. Wofowethu, lana egoli angizili ukuzophola. Angizili ukuzophola egoli. Yabhengu. Ngithi angizili ukuzophola la egoli. Uzozama imali. Ngizozama imali. Ehhe. Ngizama ukuthini? Ngingazama imali angabe imali ezama mina. Imali Ngizophela kuthiwa igoli ubusa umpofu noma usukhanya usuhlobile. ngithi mina imali iyo kufuna ngayizama mina. Ngeke mina ngizama imali ekubeni imali iright. Uyizama kanjani into eright ekubeni wena ungekho? Imali okufuna izama. Hayibo. Hayi bhuti ugcobe kakhulu umoya wami bhuti uthi ngibhlungu. Uthe Hayi, yo awu. Yoba mfowethu ayibencane. okay mfowethu ayibongile ukuxhumana nawe ngane yakwenu. Hayi akuhluba ebheka nazo. Danke. Uthi ngibhlungu. Ngibhlungu lo mbhemu. Ungakubona ku social media sekubona ezulwini. Nkosi. Asidala Nkosi kufika abantu bethi zibhlungu. Kufika abantu bethi zibhlungu Nkosi. Wazwa ngayisa lo mbhemu. Ngizama ukufaka la ngesihle angeneki. Noma nawe uze ngazi indaba zobuhlungu. Azange ethuka umfana. Lo mfana ungithukile uyezwa. Lo mfana ngimfaka la uzoba bazi indaba zobuhlungu. Hayi kwangithela umfana. Hayi. Ngena andiswa phela ngizama ukufaka lana. Nawe uyozuba ebuhlungu. Hayi andikho buhlungu. Yebo njalo. Ngiyaphila njani? Siyaphila kufana. Hayi utheni wahlala ebumnyameni? Asikuboni thina. Ngicela ukuthi ungalingi uyithinta indaba yobuhlungu. Ngobani? Ngibhlungu. Hayi andikayitsho ke. Usazoyisho. Usazoyisho. Ndisazoyithetha ngoba ndisakubona uhlele ebumnyameni. Ndisafuna ukuthetha leyo uba ndibona uhlele emnyameni. Utheni wahlala ebumnyameni? Awukhona ugesi lapho. Uzothetha kanlana. Ndifuna ukuwuthetha ndibuze uba kanti la uhleli khona awukho umbani. Thetha. Awukho umbani la uhleli khona wasemnyameni. Thetha. Sendithethile. Uthetha kanjani mawuthetha kanje? Ndiyabuza kaloku uba awukho na umbani la uhleli khona wasebumnyameni. Buza ngendlela yokuthetha phela. Kutheni wahlala emnyameni? Awukho na umbani kule ndawo uhleli kuyo? Umkhosa. Impondo. Usho ukuthetha ukukhuluma. Ndilimpondo. Ngithi usho ukuthetha mina ukuthi ezini like yini ukuthetha ngesi shouting. Hayi asikho lapho ndiyathetha kaloku mna. Yebo ayezwakala.
Hayi sesiyakubona ke ngoku sowukhona umbane. Uzophinda unyamalala angazi kwenzakalani. Mayekumane ubaleka sizothetha kanjani nomuntu esingamboni. Hayi lo gesi uyahlupha kodwa hayi ngisazozama indlela yokukhanya. Ngisazoyikhanya. Hayi layita mfo sikubone kakuhle xa sithetha sifuna ukuthetha nomuntu esimbonayo hayi umuntu ohlele endlini engenambane. Kufanele kube khona umbane. Yebo ayezwakala. Hayi kuyazwakala. Yebo siyabonga hayi sesiyothetha kahle ngelinye ilanga. Hayi akho ngxaki. Amen hayi seniyolala nodwa. Hayi ayikho ingxaki sharp. Yebo siyabonga. Ngithukile kumfana ngebuhlungu. Phatha umfana wazi babuhlungu webani. Umzala kubuyeza ezongikhanyisa la. Akukhulumeki uma ngimnyama kanje. Yabo bangibona ngikhanya. Ila ngidiliza khona indaba ngoba isuke ngiyibona ukuthi ngi-edithiwe ngiyakhanya. Woza bhuti ngiyakufaka la. Yabo bangibona. Yebo bhuti. Sawubona. Hawu. Wo bhuti. Ubhuti useshonile leni? Okay. Ubuhlungu. Uhlushwa yizo lezi zinto zokuba buhlungu naye. Udlala ngisho. Phela mina nginzi. Yebo Thandeka Mkhize njani? Thandeka Mkhize njani? Hayi light liyeza manje. Ngizokhanya nje khona manje. Awu, lo kade ngizama ukumfaka kubuye kwenzakalani? Yeah, so Kunjani? ngiyaphila unjani baby? Angazi am network yini. Why? Z. Izo lezi zama advert. Ithini lapho la ngifisa ubumnyama. Yeah? Ikunakho ngifisa ukulo. Hayi ngisakhuluma nomzala. Angikwazi nami nje i-ring light ngempela. Mana anti ngisakhuluma nomzala la. Ring light ngendoda ngamane ngiyekwenza live ngibe ne-ring light. Mangake ngife manje ingane zami ziyocazela ne-ring light. Elulandi i-iPhone yakho Ngizwa. ngazo. Papi. Baba wabethi ngibhlungu. Papi manje. Papi. Ya kunjani umuntu wesifazana? Ngiyaphila unjani Sithando? Sibona ubuhle lobu. Yebo. Sekuyamoyizela ngalokumoyizela. Sengibona wena hayi le yanto bengiyibona. Hayi ini. Ya kuphazamisela umuntu osengifonela. Ujawubona hayi ini. Ngisizwe yakanya. Engathi uthi hayi le yanto. Uthi sengikhuluma ngaminti amahandi ubuzola ukuthi into levelayo. Lutho. Okay, hayi yezo. Usulele pho? Yeah? No. Uzolala nini? Masulele nawe. Uzolala noba? Ngethi. Ulala wena. Okay, yezwakala. Uzobuka kuphi kusasa? Sasa. Zobe ngikhona la endlini. Okay, ngiphasela i-first annual festive. Hayi lutho. Ngidayisa ithikithi. Hayi zobe ngingekho phela ngiphasela mina ngila.
Yeah, sesiyobuya sibona. Hey kwavela tata ukuthi umuntu. Sesiyobuya sibona. Yeah, siyabonga usuyolala kahle. Thank you, bhuti. Good night. Yeah, siyabonga. Oyi, sengikhona nokuwuphulula. Wey, sekuyavela nje umuntu bengisaba nokuwuthinta. Bengisaba nokuwuthinta nje. Bapha babethi ngimnyama. Baphi? Mashubisi. Hayi ngokufaka mangiqeda kufaka lo ngena manje. Bangiqeda kufaka nje lo ngena manje ngizobe sengiyakufaka. Maphikela. Umaphikela akafakeki. Maphikela ngithi baphi? Yebo wethu. Akade behlekisa ubumnyama bami ngoba nakho ungena light. Mase libuyile light baphi pho? Ngithi baphi? Wandile P the vocalist. Yebo siyaphila futhi njani? Anoke nishele phela nathi futhi. Wetha. Uthi nge-screenshot le comment yakho bese ngiyisendela abazali bakho. Ngifuna ukuyisendela abazali bakho. Ngithi abakudilithele ngisho uTikTok. So ufuna ukushelwa la? Sengozoshe. Awu, lo mntwana ngizama ukumfaka kafakekanga. Maphikela angazi kwenzakaleni. Nje ngiyakufaka wangafakeka. Usilindele. Hayi kubambele mntwana. Aso. Hey, sekuyavela nje umuntu. Waphi wale nje? Angazi. Khona umuntu ofana naye yazi usebenza i-alternate. Hayi ungangifanisi nabantu abadayisa utshwala. Ungangifanisi nabantu abadayisa utshwala. Ngoba ekugcineni kosuku umuntu onango sebuya futhi. Lesilindelo. Wesilindelo. Akuncane. Seningena nibabili. Seningididi. Yebo njani? Yebo. Hello. Yebo njani? Uyaphila? Angizwa. Ukuzwakala qobo nje ukuzwakala. Awuna network isitalo. Siyaphila Nxolo. Wena unjani? Oh, siyaphila kufana. I can keep it live besibuyisela. Ayi network yakushaya phela sibuye sikhulume masithola isikhathi uNkulunkulu akavumi. Angizwa? uNkulunkulu akavumi. Inetwork yasishaya. Followeke. Okay, akunankinga kuhluphi lokho. Hayi sengikwenzile lo. Okay, Bye siyabonga sesiyobuya sibona. Hayi uNkulunkulu akavumanga. Kodwa sengimfollowile. Ibibandla la kwethu ake ngilifaka. Jesu ufike kuseni. Kazwasho nabo umuntu oyicula leyo ngoma. Ngalala ngelila ngacupha ialarm la ngabo 3. Ngithi ngifuna ukumbona uJesu bengabe sefika. Kavuka ngabo 3 ngathi uJesu ezongipha amandla amasha. Lutho. Akazange zefika. Sipiwe. hello. Siyaphila njani? Siyaphila. Usuphumile ubumnyameni manje uyakhanya. We baba ngikwenzeleni? Awu Nkosi yami. Awu ngikwe kade kuphunyiwe ebumnyameni. Ngila ekukhanyeni man. Manje waye ungagunde ekhanda. Uthi kwaziwe washo nogogo ngo-2019. Hawu. Manje lokuhlangana phi-ke nokungakhona? Umuntu omdala engekho uthi kuhlangana lokho. Okay,
Hayi ngamatshe but then ngiyabuza. Hayi ngamapha amatshe. Kanti bekungenzeka mhlawumbe ubuze. Pendula umbuzo wami. Cha, ugogo cha akekho nje emhlabeni vele. Okay, kundekhanda. Ugogo engekho. Noma engekho phela. Uzohlala nje ekhanda. Cha, what if uke fine ke? Sekuthiwa ngiyasuka ngiye esaluni ngiyokunda ikhanda. Mangabe ngifika esaluni bese kuyikhani ngibuyelwa ingqondo ukuthi ugogo akekho mo sengiphathe ubuhlungu benhliziyo ngise esaluni kuzothiwani. Uzoyithatha njengale uhambe nazo. Ufike uyiduduze ngaso uma ufika endlini. Cha, lento yokugunda nje mina ngize ngigunda ugogo engekho. Cha, ngiyafisa ngazi nalo gogo wakho umfiva kangaka. Hayi ukuthi nje ngangigunda kusekhona ugogo kakhulu. Wena mntu ejwayele ukungigunda. Manje mangabe esengekho ke. Hayi, angiboni khona umuntu osangaqualify ukungigunda. Ngolinda nje kuvuka ugogo. uNkulunkulu ngoba kusho uNkulunkulu ngoba athatha ugogo njengomuntu oyengigunda. Kusho akathanda ukuthi ngigunde, yabona? Sesiyogunda ezulwini ke. Ya, ezulwini yikho la sesiyogunda khona kahle. Mara umnyama lo cute. Hey, ungangifensi kulive ungangishami. Ngikhuluma iqiniso kodwa. Hey, ungangishami. Yabona nje ungangishami ngempela ngoba manje mase izimo zinje kumoyizela ngiyazi ukuthi kumoyizeleka kalula. Manje ungangishami. Mina ngikhuluma ngomoyizela nje. Hayi bengeke ngayikhuza la ukuthi ungangishami. Hayi umoyizela awunqume kanye. Hawu webo. Hayi wasisi. Sangimoyizela. Ungayivali. Hayi. Unedimpulu nokuba nedimpulu futhi. Hayi khohlwa angimoyizela qobo. Qobo nje. Unedimpulu. Ukumoyizela khohlwa ngeke ngize ngimoyizele mina. Ungalomoyizelile. Ngimoyizelaphi? Umoyizelile ekuqaleni. Hayi khona smile of anger. Namanga kuze kuvele idimpulu. Anger nesi. Umfana unedimpulu. Kuze kuvele ukuthi lento yenza kimi ngiyabhoboka ngayo. Makuvele idimpulu sokuyimboba amanxeba obuhlungu. Namanga ngiyajabula. Ngithe ungangishama. Uyajabula ukusalayo. Kodwa cute. Awuze nje cute njani nje uma wenza njalo. Ha, wangifenza. Hey, baba behleka ubumnyama bami manje. Buka nje unobumnyama obucute. Ucute nje. Uhlalaphi? Ngihlala eMpumalanga, Amsterdam. Hayi, wahlala udaka, hayi. Ngeke. Wena nje uhlala. Uhlala eGoli. eGoli. Uhlala eGoli phela Gauteng province. Ubuze wenza nje njengoba ubuze ukuthi ngihlala. Ukwenzani? Hayi ubuza nje ngibabaza ukuthi wazi wahlala kahle. Nami. Hawu bewubabaza nje wazi wahlala kahle webantu. Hayi. Ayikho nje leyo. Mara shame yazi ngiyawathanda amavidiyo akho. Ahlezi angichaza uma ngiwabona. Yebo, hayi cha isuthinta indaba. Hayi siyabonga kakhulu. Uqhubeke kanjalo mntwana. Hayi siyabonga. And okunye ke umuhle. Ngithe ungangishami. Angikushabi. Ngiyancoma. Bathi into enhle yancoma. Phakathi bathi ngisebumnyameni. Baphi? Usekukhanyeni manje ngcolosi. Abaveli ziphi izitha zami? Cela uphinde lawo mazwi uthe njani? Baphi? Umuhle, ucute. Hayi, ngiyaxolisa ukumoyizela phambi kwenu mphakathi. Mphakathi hayi khohlwani bafana. Isimo masinjena ke nje. Kuyamoyizelwa ke impela. Cha nje ngiyaxolisa nje ukumoyizela phambi kwenu mphakathi ke nje. Akudingi nanokuthi ngize ngithi Ungabuhlungu ngoba ngoze ukhala ngobuhlungu. Hayi, cha sengi-right manje. Sengiyakuthanda lokho kushoyo. Ngiyabona shemnawe. Hayi kulungile. Ngoba ngiyazazi ithakazelo zakini ngabe ngiyakthakazela manje ingcolisa ngizazi. Mara usungangitshela wena sesimo. Ithazo wasekhaya?
Mm. Awume kusaduma indaba ka-cute lana. Angizazi wathaze zasekhaya. Usaduma o-cute. Saduma u-cute. Usaduma cute. Angonile kusho kanjalo ngoba ngabe sengitshela leyithakazela. Ithaze zasekhaya ngcolosi cute. Ye mama. Cute, yeah. Ziphelela lapha. What is it? Uthini cute mina? Yebo cute. Kazi iqaleni lento yami lena. Icala manje ngoba ngathi uyaqala kulizwa lelo gama. Qale manje kanti. Into esungulwa manje. Hayi phela ngithi solo ngibuka ama-video akho ngabona ukuthi lo mjida odark cute. Oh. Kuze kusho nalelo pimples elapho ngaphansi. Ngithi uthi mina mhlambe ukuba cute kwami into esuka manje nje. Sekuvele kwaqubuka kuzakunqamuka manje futhi. Akusi. Oh, hayi. Hawu. Hayi-ke. Awuthinta indaba ke mawufake zo cute. Khohlwa. Kusasa ngizohamba ngimemeza izwe lonke. Ngithi sibona ukuba cute. Sizwa nje ukuba cute. Awusuku. Alright, ngiyabonga ukukhuluma nawe. Yebo, nami ngiyabonga. Siyolala wedwa-ke ngoba nakho phela kanye. Hawu, kanike ngilali nawe. Yo! Ngizwile. Sufuna ukuthatha bona kuba cute kwami. Hayi khohlwa. Hawu kahle. Ufuna uqeda ubuhle bami. Awu kahle. Angeke nje ngikupheke. Base siyolala kahle ezulwini. Ungifollowe ke lapho njengoba nami ngifollow. Ngikufollowi. Okay. Ungifollowe. Ase kufollowi. Sekufollow. Senguthintile lo plus athu vele. Okay, thank you. Bye bye. Yebo siyabonga nilalela. Uba cute mnandi. Yebo, izinto zami lezi. Hayi osezongena lana ke bafana bayidumeze ngathini. Kade kunyiwe lento yami ukuba cute. Into vele siyaziwa vele. Into ngoba ngizofaka umjida ngangifuna ukuthi ephume esandleni. Ngoba vele lo muntu ungenile wababaza umkunzi bami. Njobe seyivumile inkunzi. Timlela. Wethu. Njani futhi? Sikhona kwa. Akufani. Ya, ngiyakubona kalakatha kodwa nkosi yami. Yeah. Udlala bona ububi nje. Uthi ngidlalani bhuti? Udlala bona ububi. Yini network yini wasujaya mama. Akuyona network effect. Voice. Uyafika nje ama live. Awuzwanga into ngikhuluma sikhuluma nomuntu ophumile. Yawo wami phela wami lo muntu ungowesimame lona futhi oyibeka kanje lenkulumo mina futhi ngeke ngize ngiyibeke inkulumo kanje ngoba bebeyibeka bona. Mina nami ngizoyibeka ngendlela yami isho nabayibeka ngendlela yabo. Wofowethu. Awukwazi ungazobeka. Angithi ikhulunywa ngami lana. Ungazobeka mina ngendlela yakho. Ngangibeka ngendlela yakho. Kanti into yokubunjwa mhlawumbe omunye ngibumba ngendlela yakhe. Wena mafuna ukungibumba unginameke ngibe mubi. Fanele usho ukuthi ngimubi. Angithi usephumile negama elokuthi ngicute. Wena uthi ngidlala ukuba mubi. Yikho kuba cute nemfo wami. Uba cute kanti yini? Mhlawumbe mengidithwe lo sisi. Ucute uchazani? Nami ngidida kwami. Isikole ngisifunda ngabe ngiyachaza. Awusifundanga isikole? Sangihlula. Hayibo, akekho umuntu wafunda isikole. Akekho njani? Wafunda isikole. Hayi esikoleni abangifunda. Esikoleni ngaphuma. Ngisho manje isikole asikaze sifunda. Isikole indawo nje la kufundelwa khona. Asikaze sesafundwa nje isikole. Santi wazi. Noma ngaba ngikho cute. Kodwa isikole asikaze sifundwa. Hayi ngiyakuzwa Nkosi.
hayi futhi hayi siyabonga sekuyoba yikho nithi-ke usuyolala wedwa. Hawu, madoda. Ukhona awuthi ngiyeke indaba mfowethu ngaze ngiphahluke. Hayi kulungile futhi akube u-short left. Sure kala kahle. Lo short left wale nkumankuma yasebhekville uzogcina usungena nami. Kodwa usho kahle vele uthathe kamnandi lo short left wayo uvele ubonthwe bakwethu. Hayi bavala bakithi ngeke. Lo muntu usenginconywe kangaka yena uqhamuka usezoba bazobobi beyivuma inkunzi. Yebo bhovungane emkhulu njani. Njani bhovungane. Now uyezwa-ke nawo amagama akhayo abhalo Mayizuzu. Nangu Mayizuzu fundani ukuthi uthini Mayizuzu. Mayizuzu ushayela kushawa khona. Shaya Mayizuzu. Hawu. Bese ufike-ke wena-ke usengabazi inkunzi sebeyivumile. Nabo amaZulu bathi shongololo. Sawubona amaZulu njani. Wathi shongololo wafaka uhathi. Wabe sedonsa eside smile. Bese nizoja ngikho cute. Why pho engisakaza ngesmile uma ngabe ngingekho cute. Hayi mfowethu nje ngiyinhlanhluthi kodwa kwamanje ngisalambile. Salambile okwamanje. Siphesihle eyihlophe ngibonga umngcwele benkunzi. Mfowethu akukho futhi okungenziwa siyabonga. Andiswa khanyile sawubona wemap. Yebo sawubona amakhanyile njalo. Ke ngifunda ama-comment bese ngifaka abantu. Udibong 7 Tsumpe ngcolo cute. Ithi abantu nje. Nithintana kuthintwa khona. Cute. Hawu 010829 Dlabazana 4. Yebo njani bhuti Andiswa wabhala Andiswa wenzani la khona? Wabhala man. Luyanda cute nami ngiyavuma. Yizi izinto ezakhayo lezi inkulumo zakho kufanele ukuthi itholakala naseBuildit kuma hardware wonke nje ziyakha lezi inkulumo zakho. Anginifake nami vele kufuna ngisheshe ngibaleka. Nangu uTokozo ethi ngcolosi efaka inhliziyo enebhandishi yabona okukhomba ukuthi kuba cute kwami yabona kuyabhandisha kurabha amanxeba athunukele. Nangu maguliwe sawubona ngcolosi. Yebo sawubona maguliwe. Nangu ukweta ongumdlalosi insizwa le bafana kade ngasho yabona. Mfowethu ushala kushawa khona bese kuba uPenguin ofaka nje iqhuzu empilo ehlekayo angazi uhleka bese kuba utha usiqhenye ngobuhlo bakho naphula. Yebo ngiyabonga. Hayi baba kwethu. Hayi kulungile. Awu sithini lezi ngoma ephumile nanga ngizama ngomfaka kunokulunga. Hayi kodwa yabona cishe lingane noma. Yebo sanibona. Sawubona. Yebo njani. Uyaphila njani? Yebo siyaphila. Wazangifanela nobhuti wami. Wakwenu. Wakwethu. Uphi? Usashona. Hey wangishayisa novalo mhlambe nami Nkosi. Masifala mhlambe inkosi izovela ibone sengathi nami fanele ngithathe masinyane. Yazi ngempela serious ngisho nje ukuba wuwe amahlaya nje wayefana nawe. Owakabani yena isibongo? Amalevu. Hayi mangabe izimo sezinje akube kusabaleka nje isibongo. Njengoba ngifana nobhuti wakho nje. Ezinye izinto nanokuthi ngoba inyanga sekuNovember nami vele ngumuntu omfice ngixakekele vele. Ingane iyahlawulwa nje noma ngathiwa mhlamba kuyona yakini. Ngoba ngifana nobhuti wakho nje anisanihlawula la eBank mhlawumbe noma kube yimbuzi ezintathu ke nje o 3.5 manje. Cha ngempela akube kusabhekwa isibongo. Mangabe efana nengane yakini anibanisabuza niyahlawula. Khoma. Ave ubheda shem ubheda kamnandi ke kodwa.
Ya ubaningi bathi ngiyafana nabantu. Ukuthi phela wena ngiyashintsha usuku nosuku. Ngiyashintsha. Kwesinye isikhathi yabo ngifana nomunye umuntu, ungithole sengifana nomunye umuntu. Kwamanje ngashintsha uthole mhlambe sengifana nomzala wakho futhi omunye ongasekho. Ngiyaze futhi yabona abantu abangasekho-ke ngiyafana kakhulu-ke nabo abantu abangasekho. Ngiyafana yeah. Siyabonga-ke. Cha siyabonga kakhulu. Ube right. Senolala. Usifollowe. Oh, hey, kufuna ngithinte nonke manje ngena la ngoba nalaba sephumile sengibafollowile. Siyabonga. Siyabonga. Yebo. Ngifana kakhulu nabantu abangasekho. uNkulunkulu labantu engifana nabo Nkosi usubathathe bonke. Awuthi ukuma-ke ngami ngabe sangithatha Nkosi. Usuzoyithatha yonke le mbewu Baba. Usuzoyithatha yonke le mbewu Baba. Nkosi usuzosiqeda sonke lesipinashi esiyiso. Hayi. Usuzoyiqeda yonke le nyama esiyiyo. Nkosi yakho kubika ngamaze ngithi isipinashi. Hayi. Isipinashi uzokwenza. Usuzoyiqeda imbewu yenyama. Spinach. Hayi akusona isipinashi ngididekile baba. Yilokhu nje imbewu yenyama. Hayi noma ingatshalwa Nkosi kodwa uzobona baba ukuthi kwenzakalani. Hayi akusona isipinashi ngididekile baba. Ngaphinde Maphikela. nginanetwork. Kunjani? Sengiphinde ngaqhamuka namanje anginanetwork. Ngike ngakufaka kambe? Ngike ngakufaka wahlushwa network. Ngike ngakufaka. Ungifakile ukuthi awubekungena network nje. Ya ayisanga. Namanje ayenzi kahle network yakho. Hlupha ukuya nokuya impela uzwakala nokuthi uthini. Okay, cela Angeza. Ukuzwakala usazwakala. Maphikela imhlupha kakhulu network. Maphikela akulungi lutho. Ayivumi. Ngesikhathi umama wakhe ngicela ukuthi ukhulelwe. Ngiyazama ukunifaka la kuthiwa wait for until someone is coming back. Angazi coming back ebeshonile. Ngangasebenzi ngelayo nemali. Awangifaka bhuti omdala. Yebo bhuti omkhulu njani? Ngiyaphila webhuti omdala. Yebo akufani. Siyancenga bhuti. Iphi le ngqweleleni ekuthukayo lena? Iphi yona? Kone legadlile limakusemnyama lana ungakakhanyi. Ubusukhanyisile. Babalekile manje wase kuyakhanya. Abasekho mabe ngisenosisi baba bathi mbo mase kukhanya bayanyamalala. Badelela unakho usizi belikhungethe. Udimizi waphi lo? Webhuti. Yebo njani? Hawu. Iqembu le wrestling isiyaphila njani? Ngiyaphila iqembu. Sorry bhuti. Siyaphila. Abantu bayachwetha it means WWE. Iqembu le wrestling kwenze njani? Hayibo guys. Hawu nizenibabazana donke nje. Ngithi phela mhlambe i-wrestling sengicishe mhlambe phela. Nami cishe ngahlehla ngeke udimize ngathi ephula la kanje.
Hey bo. Ngoba kwethu. Uyothiwani? Hawu, wonke umuntu nje uthi omunye okwe-voice, hayi bo. Udimizi kathi ivoice yakho. Dimizi. Just mana Dimizi. Ngikusho awuchaze Dimizi. Mina nguMashenge waseNyukhasela. Awu. Oh, uMashenge. Naba besididisela kuma comment bathi owesilisa. Hayi bo, vele ivoice yami nje nginale voice le nje. Hayibo, ayifani neyakho Ngcolosi. Injani kaNgcolosi? Hawu, uNgcolosi masathi, "Hey impela nje. Hey! Abaningi Asasithathisa la. Athi ngeke mina." Hawu. Kanti njani? Kodwa nje mina shame uyangenzela usuku noma kuthiwa ngisemsebenzini ngiphatheke kabi. Yabo nje ngangena nje ngathi shwi. Awunanga uNgcolosi madoda. Yeah, emhlabeni Sesaphinda ngeyistress nje kulomhlaba. Kodwa nje uyasijabulisa uqhubeke njalo nje ibhuti usijabulise nje. Hawu Dimizi wenkosi. Hawu siyabonga. Avuphapha ke wena. Siyabonga Sowenze uNgcolosi akasazi sathini manje. Hawu lutho Dimizi wasezulwini siyabonga mntwana wenkosi. Okay. Mashenge usugeqa amabhuku hayi. So ukhatha nini? Awushaye lamakhathi lawa Ngcolosi. Lawa. Okuchaba abantwana. Hayi bo. Hawu angifune bantwana weDimizi wenkosi. Wenza kahle wena Ngcolosi bawothatha le iPhone yakho izinja kabi lapha. Nako ukulala nami bese bengishiya kanjalo nje. Hey, bathatha iPhone nje. Cha ngiyayibona iPhone igolide likama uthini ngalo. Hayi bye ke Ngcolosi. Yebo siyabonga. Hayi, sigeqa amagula lentokazi lena yakwashenga. Ngithi nami ngisafuna ukuncoma la nithi hayi. Angivelanga nami ngakulandela bangibona ama-likes nani. Hayi uyalenza usuku ebhuti. Wawisi. Hayi uyalakha shemu liphelele futhi. Wemfowethu engakutshela kona imfihlo lena. Fike ube uNkulunkulu bese kuba yimi. uNkulunkulu mekhohliwe ukwenza usuku useyazi ukuthi sizakwenziwa yimi. Hayi ngiyavuma futhi nami ngivumelana nawe lapho. Ngoba uNkulunkulu wena wadala insuku. Umuntu wafika neplan yekhalenda uyazi ukuthi ubani. Hayi bengakazi ebhuti ngayibona isikhona nje. Ngcolosi. Hayi kunjalo nje. Ngoba senginikezwe nje iziqu zokuthi usuku ngiyalakha. Sekufuna nami imendlela ngikhombe lapho nalapho ukuthi hayi lokhu yimi. Hayi ngizwa kahle. Hayi mfowethu hayi akukho ukuthini nje ukubonga nje kuphela. Hayi kubonga mina nambhuti ugcina ungifakile kade kumile lapha umnyamini saze kwakhanya babaleka nalabo abagadlayo badla phansi. Awu labo bapi kumanje? Azothiwa sebephelelwe idatha ngabe bekhonethiswe kuphansi kwezihlahla. Bebengene ngo50 MB. Bebengene ngo50 MB. Hayi abasekho kumanje. Hayi mfowethu. Hayi bonge nambhuti omdala. Yebo siyabonga mfowethu. Yebo bhuti omdala. Hayi senolala. Azibaphi ababehlekisa ngobumnyama bami. Engithemba ngivulula ibahlekisa ngabo. Kunjani makunje? Abasekho manje. Abasayibabazi inkunzi. Abasayivuma inkunzi. Baphi kumanje? Baphi? Abasabuyi bezoba bazokukhanya. Ngizama kumfaka la. Uziyanda ntontoni. Akafakeki. Ake ngiqhubeke sibo. Ukuthi kwenzakala. Nami vele sengizobuye ngibaleke. Bani uhlakile. Maqwabe. Maqwabe. Maqwabe uvale imic maqwabe. Maqwabe imic yakhe ivaliwe.
ngibona sekali maqwabu uyivalile imic. Maqwabu usuvele waphuma. Sesiyokhuluma ezulwini. Phambi kwenkosi. Ncolosi ephuma. Uthi ubhizi. Urequeste kanjani ubhizi kodwa amaqwabu? Usiphiwe naye intombi. Intombi yami uwe nje. Bese kuba omhle. Yebo sawubona. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila, siyajabula ukubona. Nathi ngiyavela. Uyavela. Hayi namanje. Ngisavela namanje. Awusaveli manje. Oh, buka sengiyavela futhi. Jabula futhi. Thada. Ya kaba kahle. Kuyaphela njani futhi? Hayi siyaphila kufana. Kodwa we. Ayayayayay. Uhlala kokubami. Ngihla Eastern Cape. Oh, uhlala Eastern Cape. Yebo. Ukhona umuntu ohlala Eastern Cape. Ukhona. Sikhona. Kuyiqiniso ukuthi nina amantombazane ngiyathanda thina sisaba abafana abayikona. Abanjani? Thina sabafana abafithi abathafu igora. Ngiyathanda. Phela ayi mina mhlawumbe ebona. Oh, wena uthanda. Hayi lokho kuyisigora lokhu nje okukahle. Ukufithi hayi lokho kuba isikora. Cha sengisho thina. Uthi la nithi niyasithanda kabi. Hayi mina lokho isikora kube right nje. Isikora kanjani manje? Sekukhona nje isikora. Khona nesikora. Bo laba Capha khona laba noma bajuma kakhulu kodwa nje kuze kube qumbe kakhulu hayi labo ke laba nje abanama muscle right nje muthi nje kubonakala. Awuthandi mase qumbe kakhulu. Kube right nje. Yazi yabo abazali bakho bangafika sisakhuluma lephathi ukuthi awuthandi mase qumbe kakhulu bese uphendula ukuthi yakube right. Abazali bakho bengaxosha kini nasi. Ngoba bazi ukuthi sikhuluma ngani. Wena mawusuthi kube right mina ngiyibhizi ngikhuluma ngokuqumba kakhulu uyoxoshwa ngithunga bisabuya. Ngiyakutshela. Kodwa hayi ke siyabonga sizigora ukuthi awusithanda. Hayi kulungile siyobuye sikhulume ngelinye ilanga story sikhamba. Manje ngiyabonga mfethu. Uyoshaya noma video yakho mfethu. Yabo. Hayi usuku ayifesayi. Ngiyabonga. Liyaphela nje sibuke wena. Hayi mfowethu ngiyabonga kakhulu akukho futhi engingakusho ngaphandle kokubonga. Ngaphela ama-video vele hayi ukuthi mhlawumbe ngiwenzela mina ngicayise kwama-video ngoba uTikTok wakhandwa nje ukuthi senze ama-videos post. Ngiyawenza nje ngiwaposte-ke efike-ke ebantwini. Nanokuthi phela uma ngabe senza ama-video wonke umuntu ngifisa ukuthi azi ngoba nginama-video nje akusiwona wonke ama-video engizowenza noma yokwenza omunye umuntu omfollowayo oyowathanda ngelinye ilanga. Yabona ama-video ayashiyana khona i-video ehambisana nawe khona i-video engayihambisana nawe. Yabona khona i-video engiyiposte engekho mayelana nami kuba ngathi mayelana nami ngathi mayelana ngabe ufica i-video offendayo engekho mayelana nawe ongayithandisisi lapha kwi-comment section asikho isidingo sokuthi ungibhalele ukuthi bengikukhonzile manje usuwenza ukuthi nokuthi nangesikhathi ungikhonza khona engenza i-video lo wangikhonza ngayo akangayithandanga.
yabona awukona wonke amavidiyo engizowenza ithethando uwe yabona ayashiyana manje njengoba nangifolowa nje umuntu wangifolowa ngenxa yokuthi khona into akayithandile mangabe kuqhubeka isikhathi ngenza amavidiyo qhubeka nalo thando lwasekuqaleni ngoba phela vele wawungithandile ukuthi senginamaphutha akusho ukuthi kufanele ukuthi ugcine ungabusangithanda ngenxa yokuthi ngishaya ividiyo engekho mayelana nawe yakuzwe ngisho awusenyamalile bese ngenza nabanye kabakhona bafowethu ukuthi into ekanjalo ikhona oba amavidiyo cha maningi impela kuona wonke uhambiselana nani khona azogcina eba against wena kube khona avumelana nawe onalo ibandla lifuna ukubona amantombazana Siphiwe ayibona kuthi ngimamaza uSiphiwe ngesihle ngena ngesihle ngifuna ukukhuluma nawe hayi ngeke ngize ngishele manje ngiyashelela kusuke ngene umakoti wami lana bese kuba nenkinga ngiyochaza ngithini ku-inbox umakoti wami ize kungenaye ngisho uma ngathiwa mhlawumbe uNkulunkulu angibusisa ngomakoti ngiyochaza ngithini yothi yini lade ngiyenza ku-live bengishelana angeneliseki makusho libandla lawethu akukho okutheni ngaphandle kokulokhu ngiyalibona phela ibandla liningi requestile ngizakufaka nomisho ngelilodwa bese ngiyabalela ekugcineni kosuku angivale ngawo nje amashongo zamaswazi imvu makoti wami zamaswazi ngiyabonga makoti wami funa sihlele ke yebo sambona futhi Cha, yebo njani kuyaphila kanjani? bayakufaka Kuhle makuphileke. yebo Anginakho nje ukukubuka, hayi, uyayenza lento yakho. bayicha futhi siyabonga kakhulu Manje yabona ikhona nje iphathe ngathi yabona iyathanda engithanda ukwendlula wonke yabole ka King Ginger le. yibona Khona le ka King Ginger yabole yible King Ginger la hamba khona neikora. Yayibona iyo ndoda le. ikhiye leyo nto Siyeke. siyayikhiye leyo nto Okay webhuti ngiyakuzwa. but hayi siyabonga kakhulu mfowethu akukho okutheni hayi sazowaposta nkola amavidiyo sazowashuthi empelaseni simaposta Ayawafaka ibhuti. awusuku nosuku aluphela mahhala Hayish. Awugqilaze. Sesiphilela wena. mfowethu hayi kuphela into nesikhathi yabo phela nobabaningi kwawena nje ungaqubuka ngevidiyo engalindelekile kwawena ungazi utrend uthandwa abantu angathi angazi Eish khona kunjalo. ngiyakutshela kuya ngesikhathi somuntu la ku-TikTok kuya ngesikhathi yabona ungathiwa amavidiyo usawenza phela kuya ngesikhathi umuntu nomuntu unesikhathi sakhe ukuthi ngalesi sikhathi kuyobe kutrend ubani ngalesi sikhathi kuyobe kutrend ubani ngalesi sikhathi kuyobe kuba nami nje sami sazophela nje Awusho kanje? hayi sazophela ukuthi phela-ke kodwa kona hayi ukuthi ngizophela ku-TikTok ukuba ku-TikTok ngizoba khona ngiqhubeke ngikwenza amavidiyo ukuthi ngiqhubeke ngifollow kodwa kusazoba khona abantu abasazoba ingozi abangakaziyo Ngiyakuzwa. la nje kula bantu ababuka lula khona ongakazi yona ukuthi usazobele nevidiyo leyo esiyifake kwi-status hayi kodwa nami nje ngingasabi ukwenza amavidiyo ngikuphoste usabani post ii-videos like Kunabanikazi. hayi yatholela hayi kodwa akunankinga siyabona Cha. yebo kodwa
Ikhiye leyo ndaba. Ngithe siyayikhiya leyo ndaba. Bafowethu akukho engingakusho bafowethu cha nje. Ukubonga ngwanza wethu akukho kuthena. Akukho kuthena bafowethu. Ukubonga nje ngoba ekugcineni kosuku ngoba ngenza amavidiyo lamavidiyo eza kini vele alayikho yini. Ngoba ngivule lo live kulabantu abalaba requestile ukuni-accepta ngiyafisa ngiyanibona nonke manje ke hayi ukuthi mhlawumbe ngini-acceptile ngoba nakho mhlawumbe ngiyiqhenya noma kunjani ukuthi ke phela ke mina yami ipanel iye ingagcwali ngesimo sokuthi angithi njengamanje nonke nirequestile la kimi uma ngabe nibuza imibuzo noma nikhuluma leyo mbuzo izobe ibheke kimi yonke manje uma ngabe omunye uzophatheka kabe ethi useyibuza umbuzo angisawuphenduli ngenxa ukuthi ubuze kanye nomunye ugcina sekuphithizela manje ngendlela ukuthi akusaqonda kayo sekuba secrash manje bafowethu nje kuyole kuphushiwe kanje kodwa ngifisa ukusho bafowethu angizelanga ku-TikTok kuzokwenza ulive angizelanga ngizokwenza ulive la ulive awunayo ividiyo ongayithatha uyifake kwi-status ulive nje uyikho ukuzobonga nokukhuluma okuthile nokuthile manje bafowethu ngiyafisa nje ukuthi niqhubeke nje amavidiyo ami niwabuke kakhulu futhi ngifisa ukugcizelela nje ukuthi amavidiyo akusiwona wonke amavidiyo ozowathanda azohambiselana nawe akona wonke kufuna ubheke lehambiselana nawe ubone ukuthi hayi nansi ividiyo eqondene nami makabe ingahambiselani nawe phuma kuleyo vidiyo ngoba ekugcineni kosuku uma ngabe usungena usucomment usungithuka angithi uma usungithukela ubala yabona ungithukela ubala kanti futhi sazana khona lapha emafonini mangabe sazana emafonini kuye kuthathe kube yihlazo ukuthi ungasuka kini singazani uzongithuka efonini ungithuka kanjani efonini waphela efonini ungaze khona yabona ungaze khona le fonini ngoba ngenza amavidiyo wangilandelela ngokubona ukuthi amavidiyo amayaphila manje mangabe usuthola ividiyo yami ungasahambisani nayo sekufanele ukuthi ungithuke futhi ke yabona manje lokho asilokhu nje awu sengiyavala lana ngokomthetho olokhu webhuti umthoko ngiyavala impela nje Oyibhuti sawubona. yebo njani Asisazwani nomfowethu. hawu siyazwana ngadukana na inamba yakho Ngoba uyayazi ngoba sicebethu ngiyalusaba udumo. udumo lokwenza Webafo. yebo Uyamkhumbula lo mfolo lo wakuthengele iPhone lwamawindi? yeah Khona indlu mfethu engifuna angenzela amawindi ayo ngibona sizongena la. Ngifuna ukuthi angenzele i-quotation yayo kahle kahle. ngikhumane naye Umtshele ukuthi ngidinga inamba yakhe. okay Ngisacinga le ndlu le. mhlawumbe ufuna into yani Inamba yakhe ngiyayidinga nje yabo nje izoqalwa le ndlu nje mhlawumbe izoqalwa Monday. okay inamba yakhe ngokomthetho ikhona nakwibhayo yakhe Ikhona kwibhaya yakhe. Ayiveli le ndlu. Ngokuthumelela no-WhatsApp. Inamba yakho kunami namba yakhe ngisenayo. uzofaka amawini kwi-TV akwi-TV lana uzofaka amawini e-TV Angiyona i-TV. hayi ngithi i-TV Mara kuzoyifaka. Umhlekiselani kodwa. hayi noma ngifayele ku-WhatsApp nami namba yakhe kangisenayo ngasuke ngashita amafoni kwabhambaleni Iyavela. wesitezi lesi oh shuthi ngoba kukhona oking zonke kusho nzoba uking Mbengo-ke yonke kuba amaqatha Isitezi phela sakuyona indlu egibele kwenye. hayi kona isitezi-ke lesi akona amaroom atakelele Isitezi lesi. hayi kuyenzakala engaba ngathi sithela ihlabathi ephalisini bayarekhoda Hayi siyadlala mfethu awudlala mfethu ukuhlezi kudlalwa nje yazi ukuthi ey'gqweleni uyanyatheleka kudlalwa nje. hayi uxoxwa bukhoma nje Manje eshothi moni inamba yakho isho manje ngizoyithola kanjani le namba ke manje?
ithi awuyikhona la kwibhayi. Siwafaka inamba kwibhayi wafa zintombi. Hayi. Mana awuyibize ngifuna ukubonisa khona ngane kimi. Hayi nginenamba embili, ngino-WhatsApp ombili mina efonini manje. WhatsApp lo yalo sasithetha kuhayi lo phithizelayo. Yakhumbula sasithetha kulomunye sawuyeka lo phithizela. Khona kepha ngicanga uzokusenda athi kusendele omunye. Ayi ngeke phela sengayishintsha la number nje mina. Cha ngizokusendela la ku-inbox. Oh ku-inbox okay ngisendela mara. Yeah, akunankinga. Sure. Yeah, la isoqhuma. Shaba. Yebo. Usakhona phale nomswami. Hayi eGoli sihlala khona manje. Usuwahamba ongoye konje wawuyi-lecture phela abantu abazi phela uyi-lecture wena. Ungeke bazi futhi. Abantu ngeke baze bakukhonwe. Ungeke baze bazi. Ngeke ngibatshela ukuthi ngifundisa othisha ukufundisa. Khona ingane ethi awubizi inamba lapha ihleli. Usho wena. Phela ingane seyibonile ukuthi unesitezi. Ngani wakubhedela usho wena umuntu odumile. Hayi mina inamba yami ikhona la kwibhayi ukuthi phela ngizokufakela lenenye lesa sikhuluma kuyona ekuqaleni. Okay bafo kulungile. Yebo akunankinga. Siyabonga. Yebo siyabonga. Hayi bafowethu cha siyabonga nami bese ngicela kulokhu udla lana ukulala. Siyobuye sixhumane bafowethu ngelinye ilanga. Sengathi ngaqhubeka niphile nje kanye ngani zakwethu. Ama-video sisazowaposta. Mawukuthi mhlambe sekushaya isikhathi sokuthi anisasithandi kahle. Sesofollowa yilaba baka grade 7 kube yiyo ba-like ama-video. Hayi siyabonga bafowethu cha nilaleni kahle. Wona msolo wafaka inamba yami ebukhoma la kwenze khona phela iyo le khona lapha kwibhayi iyafana. Bafowethu siyabonga ngani zakwethu.